namuhla sila ukuzozwa izwi kaNkulunkulu ukuthi lisikhuza lithini sincoma lithini. So siyabonga uNkulunkulu nethuba esitholile, siyabonga kubaphathi ukuthi lesinike ithuba lokuthi nasingebani sizokhuluma ngezwi kaNkulunkulu. Siyamethemba ukuthi kancane kancane nasizokhula kule ndawo sikuyona. Bazalwane, simbonile uBheja uye uqaba indlela ekhuluma kabanzi ngemfundiso esikuyona njengabantwana bakaNkulunkulu, esitshelayo ukuthi njengoba sikuyona imfundiso siyithole kanjani leyo mfundiso leyo, isimele ukuyiphatha kanjani leyo mfundiso leyo, ekhuthaza nalabo abangakayazi noma bangakangeni kuyimfundiso ukuthi bayaphuthelwa futhi basengozini yokuthi baphile impilo yabo yonke behlukene noNkulunkulu, ngoba sonke bazalwane sizovuswa, kepha umehluko ukuthi masivuswa sonke sizovukela endaweni ezihlukahlukene. Kukhona abavukela endaweni emnandi bezofunda benoNkulunkulu bepresence kaNkulunkulu, bakhona abazovuswa beyophila ingunaphakade yabo yonke echibini lomlilo, singathi behlukene echibini lomlilo, besha imini nobusuku behlukene nobumnandi kaNkulunkulu. So leyo ngosi leyo asifuni ukuthi kube khona abawela kuyona. Umuwela kuyona mangabe ukuthi asikazi si-emphasize noma siyigcizelele lo ndaba leyo ukuthi awukwazi ukuthi ungaphila impilo yakho uphila umlahlile lo owakudalayo, lithi weza kwabakhe, abakhe abazange bamamukele, bamchiliza njengoba isihambi sisuke sifikile ekhaya esizokuvakashela wena uvule usichithe usikhiphele ngaphandle. I-disappointment leyo kulowo muntu loyo usuke umchitha umlahlela ngaphandle. Manje asikwazi lahle owasidalayo sithi asimfuni kanjani owakudalayo ukuthi awumfuni. Why ufuna ukuphila engekho empilweni yakho umuntu wakudalayo? So ngifuna ukuyithasha leyo ukuthi indaba iqale lapho ukuthi isikhulumi sethu si-emphasize lo ndaba leyo. Sathola futhi ukuthi lapha kuba kwase-Efesu ngicela ngifundela khona chapter 2 verse 10 wakhona kwabase-Efesu. Osofika khona uzobe ngifundela Ephesians chapter 2 verse 10. Ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu, sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu kuba sihambe kuyo. Sithi singumsebenzi wakhe thina. Ngifuna ukuya la ekutheni ukuthi bazane sithintile izolo ukuthi thina uma sisindiswa asinawo noma masingabi nawo umqondo ukuthi sinisele kuye ezulwini phela, kepha masibe nawo umqondo ukuthi sisindisele ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, umsebenzi omuhle asidalele wona ukuthi sihambe kuwona. Vele lemisebenzi kade yabakhona isilindele ukuthi siyenze sisela emhlabeni, siveze imisebenzi emihle, siveze ubukhona bukaNkulunkulu kulabo abasemnyameni. Thina ukwenza kwethu ngeke akufani nokwenza kwalabo abangasindiswanga. Thina singukukhanya kubona, sidalelwe lokho ukuthi senze umuntu esindiswa nje udala ukuthi enze umsebenzi emihle, ahambe ngokuzimiso zikaNkulunkulu noma kuthiwa ukuphi, emsebenzini, esikoleni, emphakathini, noma kuthiwa ngabe ukuphi, noma kuthiwa unomngani ongasindiswanga, kepha ezakhe izenzo zizoveza ukukhanya kuyena. Nama-colleagues onawo emsebenzini, umsebenzi wakho ukuveza imisebenzi emihle lapho ukhona khona ukuze babone uNkulunkulu ophilayo empilweni yakho. Hayi ukuthi uzosindiswa bese uyahlala ngokuthi wazi ukuthi ngelinye ilanga ngizoya ezulwini ngoba vele ngaphamisa isandla. It was just a sign ukuthi nawe uyafisa ukuphila uphile uNkulunkulu. Kepha ke uma usuthatha uhambo ilapho khona usuphila khona sibona isikha le uphamisa isandla kuphela
Kwakukhona nje just uphakamisa kepha uthatha isinqumo esivele enhlizweni. So indaba isekutheni ukuthi ke siyenzani noma asenzi. Uma singenzi kukhona okwenzakalayo. Lapha waseKorinte, 1 Corinthians chapter 3 verse 10 to 15 ekhuluma khona ngokulahlekelwa ama reward, eternal reward as umntwana kaNkulunkulu osindisiwe kunengozi njengaleyo enhle sivule osefikile khona asifundele lo ndawana leyo. 1 Corinthians chapter 3 verse 10 to 15. Asofike nje ngafunda akukhethele ukuthi kufanele uziboba. Verse 10 to 15. Ngokubusa kaNkulunkulu enguphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo omunye wakha phezukwaso kepha akube yilowo nalowo aqaphele ukuthi wakha kanjani phezukwaso ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Kristu. Kepha uma umuntu akha phezu kwaleso sisekelo ngegolide nesiliva namatshe anenani nemithi notshani nenhlanga umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala ngokuba usuku luyawudalula lokhu kwambulwa ngomlilo nokuthi umsebenzi walowo nalowo unjani umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. Uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso umi uyakwamukela umvuzo. Uma umsebenzi womuntu usha uyakulahlekelwa yiwo kepha yena uqobo uyakusindiswa nokho kube kungathi uphuma emlilweni. Amen. Ngike ngayiveza ngayindaba yebandla laseKorinte ukuthi ibandla laseKorinte edlala into eziningi axakeke kakhulu nento eziningi ezasenzeka lapha yana. Kodwa ukugqama kakhulu ukuthi kwakuyibandla elinhlakanhlaka lalihlukene kakhulu uma noma ukufunda yathola ukuthi uPaul njalo kancane uyayi-address inkinga njengaleyo lapho ibandla laseKorinte khona linakho ukuhlukana nento eziningi abahlupheka ngazo. Mhlawumbe even nebandla lanamuhla nathi kukhona somehow lapha sifike khona sifane nabo angeke singayidedisi kakhulu kubona. Ingakho namuhla la umfunda kancane uhlehla ngemuva uyathola ukuthi babebhizi belwa even bebanga ukuthi ubani ilide engcono omunye favor lo omunye favor lo. Manje uPaul ufuna uku-address inkinga enjengaleyo kubona ukuthi asike isidingo ukuthi sibanga ukuthi ubani ongcono. Kepha sonke sibekelwe ifoundation enguJesu okuyona fanele sonke sisebenze kuyona. Sonke sibekelwe umsebenzi kuba sisebenze. Ngendlela aveza ngayo Paul uveza the foundation ukuthi ingungqondo ifoundation okuyona yona ekutheni ungakha noma yini njengomzala enhle ongayakha phezulu kwe foundation njengoba lendlu yakhiwe la. Uma ifoundation le ingabekwanga kahle uzobona la indonga ekhaya indonga ngoba ifoundation phansi kazenziwe kahle. Kepha uma yenziwe kahle noba ngafika ziphi inhlobo zeyivunguvungu izoma lendlu le ngoba ibekwe phezulu kwe foundation okuyona yona. Manje uJesu ile foundation okuyona yona ongakwazi ukuthi wakhe phezulu kwayo. Kepha uthi masiqaphele ukuthi sakha kanjani phezu kwale foundation. Useyafeza ukuthi inokwenzeka uma sakha singakha ukuthi usebenzisa yiphi inhlobo ye-material uma uwakha phezu kwale foundation le. Uma wakha singathi izolo lithi izwi
masibe kuthethe sakhiwe sayichaza inhlobo yesakhiwo okufanele sibe yisona ukuthi noma kufika i-inspector izobheka izofika leso sakhiwo isiphasise noma isifeyilise uma ungazange wakhe kahle. Manje nala liyofika usuku kuzobheka ukuthi wena wakhe kanjani phezulu kwale foundation le. Lithi izwi umuntu ezobe ebheka lo msebenzi ukuthi ngempela umsebenzi onjani wakhe ngayo. Kuyosetshenziswa umlilo ukuvivinya umsebenzi waloyo naloyo mzalwane obakha phezulu kwale foundation le. Indaba ithi uma lo mlilo uvivinya umsebenzi yethu kukhona okuzoma, kukhona kuzophela. Uthi uma kuthi ubokha ngegolide umlilo uma ushisa igolide the more ushisa the more shine. Lo msebenzi awupheli, umsebenzi omuhle loyo. Kuthiwa well done my son or my daughter. Nisiliva futhi siyakwazi isiliva uma ushisa alipheli. Kepha kuthi khona abakha ngezikoni nangotshani. Ngiyacabanga nje bazwane sithwele sonke sithwele impela ngabona ukuthi uzunegugu impela ukuthi hey hayi sithwele. Uthi uvele kuphele konke esesandleni sakho. Angicabanga ukuthi kuyobe kuyinto enhle bazalwane leyo. Ukuthi uyitshele ukuthi uphethe kepha uma sekuvivinya ngomlilo kuphela nya. Lithi izwi yebo uyongena bakithi ezulwini. Yangithi uyongena bakithi ezulwini. Kodwa lithi kuyobe ngathi nawe uphuma kuphi kwalapha kulomlilo. Ngiyayibuza Christine ukuthi isho ukuthini lo ndaba leyo. Noma isho i-disappointment ozokuphila nayo ingunaphakade yakho yonke. Ingunaphakade bazalwane ngoba mhlambe uma ngiphoqa umuntu la emhlabeni hamba kuhlule. Mhlambe futhi abuye lo muntu azoxolisa. Okanye mangabuya azoxolisa hamba kuphela. My last khuluma ngomklomelo wangunaphakade ongapheli. Awucabanga uma ukuthi umsebenzi wakho ulahlekile bese kuthiwa kuyoba ngathi uphuma echibini lomlilo. Mhlawumbe sokuyonuka lentuthu futhi nje. Mhlawumbe futhi uyobe uma ukuthi isiqu sikaNkulunkulu sila. Mhlawumbe uyokule egcineni. Egcineni inkosi uyibukele ededwa inkosi lapha phambili. Abanye bayibukele eduze la eduze la. Basala sicabangeni leyo bazalwane ukuthi sifuna ukuba kuphi. Phambi kwenkosi yethu ezulwini. Esixukwini esobe sikhona sifuna ukuba kuphi. Abraham mhlawumbe ukuthi Abraham ukhona uphi ulapha phambili eduze kwenkosi. Awukwazi ukumbona. Ngiyacabanga nje bazalwane ngicabangela mina. So imphumela ukuthi uwenza kanjani siphiwe ithuba lokuphila. Lithi izwi sidalelwe ukwenza okuhle bazalwane. Sihamba phezulu kwakho okuhle nje abantwana bakaNkulunkulu. Ikhona imisebenzi edalelwe kwasiyene nje abantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu akasidelelanga ukuthi sikhiqize imisebenzi emimbi. And siphezulu kwe-foundation okuyiyona yona enguJesu. Esingakwazi ukwenza noma beyini enhle phezulu kwale foundation. Masingenzi izwe lincikaze ukuthi lokho sesikuphethe yikho ngempela nina ngoba libona imisebenzi yethu emibi esiyenzayo bazalwane. Ngicela futhi ungifundele uJohn 15 verse 6.
John 15 verse 6. Uma umuntu engahlali kimi ulahlwa ngaphandle njengegatsha abune bawabuthe bawakhonze emlilweni ashe. Amen. Incwadi kaJohn la kukhuluma khona uJesu uma ufunda chapter 14 to 17 ibizwa kuthiwa upper room discourse lapho uJesu abayibiza ukuthi njengenkulumo yakhe yokuvalelisa ngoba isikhathi sokuhamba kwakhe noma sokubethela esambanweni sasesisondele manje ngathi wayethi sengizohamba kodwa ngaphambi kokuba ngihambe asesihlale phansi madoda bakhuluma madoda ukukhuluma ngabafundi bakhe sibe lesikhathi ukuze ngizokwazi ukunikeza efanele nikwenze uma sengingasekho nokungamele nikwenze uma sengingasekho nekumele nikufundise futhi nina kulabo engingithume kubona uma ekhuluma la ngicela uphindela futhi le ndaba la yakhuluma ngayo la Uma umuntu engahlali kimi ulahlwa ngaphandle njengegatsha abune bawabuthe bawakhonze emlilweni ashe. Chapter 15 vele kukhuluma ngomvini ekhuluma ngamagatsha yena eziveza njengengumvini thina singamagatsha uyaveza ukuthi yena umvini owona shithi khona imvini ekhona mhlawumbe engaba khona kepha yena usibiza ngomvini owona ukuthi there's no way ukuthi umigatsha likuyena lingakwazi ukukhiqiza okufanele uthi igatsha elithelayo uyahlunga usisa lokho ungafanele okuncane nje ukuze njalo lithele kakhulu istarter uma ufuna sithele kakhulu khona into ofanele isuse amagatsha la ngathi afuna angahle bole nama somile kancane usikwazi ukukhiqiza abanye amagatsha amasha sizokwazi ngokuzayo sithele kakhulu nakuqala kepha ukhuluma ngelinye igatsha uthi khona igatsha leli elingatheli uthi kulona liyanqunywa lome liphose emlilweni mhlawumbe imbono ihlukene lapho ukuthi kwenzeka nini lokho unqunywa lo gatsha lelo ukuthi lo muntu loyo singambiza sithi lo muntu usindisiwe noma akasindiswanga lo muntu loyo abanye banako ukuthi usindisiwe lo muntu loyo kepha i-judgment efanayo neshina le ezobe yenzeka la lencwadi sona ngaphambilini ukuthi ilapho khona imisebenzi yakhe naye khona iyojajwa khona imisebenzi yakhe iveza ukuthi ebekade eligatsha elingatheli ithelo so abanye bathi kwenzeka usaphila ungazange usindiswe vele ukuthi uhamba wona ususwe kulomvini okuyona wona kepha kukwena ukuthi lo ndaba uyibona kanjani leyo kepha mina ngishoyo ukuthi uma uklema ukuthi uJesu ngeke ufale legatsha leli elinqunywayo lome lilahle emlilweni ibottom line lapho kepha thina simele ukuthi sibe legatsha leli elithela iy'thelo ezizodliwa obani abantu umphakathi mangithi umphakathi iy'thelo ezodliwa idliwa uNkulunkulu ngamanye amazwi wena uma uhamba kahle phambi kaNkulunkulu ikhona into ozoyizuza kuwe ikhona into ozoyizuza kumina kepha just imagine if wena ungahambi ngobungcwele phambi kaNkulunkulu kwenzakalani ungatheli ithelo asizuzi lutho kuwena uthi uNkulunkulu logatsha lizonquma lome lithathe lilahle ngaphandle lahle emlilweni in fact kepha kuyakhuthaza ukuthi masihlale kuyena izolo sisaveza ukuthi ukuhlala igama lesokustreetmento ukuthi ukuhlala okunokuzinza ukuthi ngihleli la ayikho indawo engizoya kuyona ngipermanent la uthi masihlale kuyena uJesu uma sihleli kuyena sizothela izithelo there's no way ukuthi sihlale kuJesu kepha singabi nazo iy'thelo uma zingekho iy'thelo kusho indaba le ngempilo yakho noma uma kuyimina ngempilo yami
mhlamba asizibheke bazalwane ukuthi phambi kaNkulunkulu sifeza ubani phezu kwale foundation sakha kanjani sakha ngegolide noma ngesiliva noma sakha ngotshani nangegodo nje into ethi mayifaka emlilweni iphele kepha masakhe ngento epermanent ezoba khona ingunaphakade nabakaNkulunkulu. Ayi ngicela sifunde uMateyu uMateyu 5 uzosuka 13 Mathewu 5 Matthew 5 verse 13. Nina ningusawoti womhlaba, kepha uma usawoti edumele, usawoti bovuswa ngani na? Akasasizi lutho, kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu. Bathi awuqhubeke kancane. Nina ningukukhanya kwezwe, umuzo wakhe entabeni ungesitheke. Nomuntu kasokhela isibane asibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini, khona siyabakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Kakhulukazi ngikule ndaba leyo ukuthi nina ningusawoti womhlaba. Uma usawoti sekulahlekile lo sawoti wenza njani uyalahlwa ukunyathelwe ukuthi usawoti waqala wawungafani nosawoti wamanje. Usawoti oqala wawuhambe kulahleke lokhu mnandi uma ufaka ekudleni ukuthi kuzwele ukuthi khona usawoti. So uma sekuphelile lokho lo sawoti lo kuthiwa wawuntshingwa laphana not endaweni lapho iya khona ngoba wawungahlulimaze izitshalo kepha wawuphosa nemendleleni unyathela abantu. So lithi singusawoti womhlaba. Umsebenzi wosawoti bazange sengishilo ukuthi ukwenza ukudla kube mnandi. Uma ukudla kungenalo uswayi kuyakungazweli kahle lokho kudla kube mnandi. Even noma udokotela kusekutshela ukuthi ungafaka usawoti kuba khona ukuthi hayi ngiyadla phela udokotela uthe ngawusafaka usawoti. Kepha kuyaye kube mnandi uma usawoti ukhona. Futhi usawoti uyawusebenzisa into eningi. Even ngisho ulimele uyakwazi usawoti ukufaka enxebeni inxeba lisheshe liphole. So ikhona iningi imisebenzi usawoti ongayenza emihle ebakhona. Manje izwi lithi thina singusawoti womhlaba. Thina sibekele emhlabeni ukuthi silethe ubumnandi nobubuhle kulomhlaba lo. Asakhumbule ngoba mathupini ngiyempela ukuthi sibona abantu abangakhola bedansa bejabule laphana lapho koKhesari nobani ukuthi kwakhona lo mnandi lobo ababuswayo kuncane obungekho. Ingoba kulomhlaba kusekhona abantwana bakaNkulunkulu. Ukukhona kukaNkulunkulu, ipresence kaNkulunkulu lomhlaba yenza kube khona lobo mnandi obukhona. Uma bengathiwa abantwana bakaNkulunkulu abasekho kulomhlaba lo noma bangayidlala izongoma lezo amapiano nani abukho umnandi bophinde bebuzwe uma kuthiwa ibandla namuhla liyashwitha. Manje thina ukukhona bethu kulomhlaba lo kuletha leyo njabulo ekhona even nakubantu abangakholwa. Noma kumele kube njalo ukuthi la khona thina abantwana bakaNkulunkulu kube khona ubumnandi okuba khona, kube khona ukukhanya kulabo abangakholwa. Sesishilo ukuthi uNkulunkulu asibeke khona noma ngabe usibeke emsebenzini noma usibeke kuphi la sikhona simele ukuthi kube kanjalo. Bezizwele ngisho abantu abangakholwa ukuthi bayafisa nabo ukufana nathi ngenxa ukuthi bayabona ubuhle bakaNkulunkulu empilweni zethu, bayabona ipresence kaNkulunkulu empilweni zethu ukuthi uma ikhona uletha ubumnandi
nobumnandi lobo obutholwa ilabantu abaNkulunkulu nalesizwayo uma bekhona phakathi kwethu siyafisa nathi ukuthi sibe ingxenye yabo. Kepha kunekhona ukuthi nawenza kulahleke lobusawoti lobumnandi obukhona obutholakala kusawoti. Lithi izwi usawoti uyathatha ulahlwe ugxotshwa abantu. Ukuthi wena nami uma sihamba kulo mhlaba siyamveza noNkulunkulu empilweni zethu. Bayambona labantu uNkulunkulu empilweni zethu na. Bayabona nobuhle bukaNkulunkulu obuvela ngempilo esiyiphilayo thina phambi kwabo na. Lithi izwi lokuphela kosawoti empilweni zethu silahlwa ngaphandle ngoba asi-exercise bazalwane i-salvation esithole ngomusa nathi nesiphe ngomusa. Lo musa ufuna ukubonakale kulabo esihlala nabo esisipenda isikhathi nabo esikoleni abasha bekwazi ukuphila njengomuntu omusha, ubaba akwazi ukuphila njengobaba, umama akwazi ukuphila njengomama. Siveze ubuhle bukaNkulunkulu emphakathini esiphila kuwona kulo mhlaba olahlekelwe ithemba. Sikwazi ukuveza ithemba ezabantwana bakaNkulunkulu. Kepha uma bazalwane thina singeke siveze lokho, ucabanga ukuthi uNkulunkulu osidalile uyakujabulela lokho, osidalile imisebenzi emihle ngoba sisindisele ukuthi senze imisebenzi emihle. uNkulunkulu uthokozile ngathi angicabangi. I-challenge yami nawe mntwana kaNkulunkulu ukuthi la sikhona khona masibe usawoti. Usawoti bethu makungapheli. Masilethe ubumnandi kulo ndawo sikuyona. Hayi ubumnandi osicabangayo bezwe. Kepha ubumnandi okuvela kuNkulunkulu, okuvela ngenxa kaNkulunkulu. Umoya ongcwele lo ophila kuthina osenza ngisho izimo zizimbi. Umoya ongcwele elethe lokuthula okuvela kuNkulunkulu. Sifuna lokho kuthula thina. Kungagcini kuthina kepha kuye nabanye abangakumukeli ukuthula lokho, abangamukeli uNkulunkulu ukuthi bekuzwe lokho kuthula lokho okuvela ngenxa kaNkulunkulu. Kuthi kubuza isinani isikhathi sami sithini ngoba namuhla usuku ufishane. Okay. Ngicela ukufundela ukuba abaseKorinte lesibili chapter 13 verse 5. Zihlaleni nina nibona ukuba nisakholweni yini, nizivivinye nina, kanti anizazeli yini ukuthi uJesu Kristu ubunina. Uma kungenjalo ningabokwaliwa. uNkulunkulu usiphile kuqala i-choice wena nawe nami ukuthi sizibheke thina ukuthi sisemgcini ngempela lo uNkulunkulu asibeke kuwona na, ngabe sihambisana nentando yakhe ezabantwana bakaNkulunkulu na. Uthi uma kungenjalo singabantu bokwaliwa, sideserve rejection, silahlwe ngaphandle. Sengichazela ukuthi enye lezinto I don't believe ukuthi ukhona ongathi uyakujabulela ukulahlwa ngaphandle, ukwaliwa. U-expect something to hayi siyaxolisa mfowethu. Kepha sinethuba lokuzibheka ukuthi uma sibheka izwi laNkulunkulu
bese sibheka thina ukuthi sihambisana nezwi kaNkulunkulu na. Isinqumo osithatha wena uwedwa la ukhona khona ekhoneni lakho. Ungasithathi ngoelethu. Isinqumo enjengalezi ayithatha ngoelethu. Ngoba uma sithatha ngoelethu singoshomu nani kukhona ongeke sithathe egenuine isinqumo sakhe leso. Sizipresenta phambi kaNkulunkulu. Simbikele konke uNkulunkulu. Sibhekile izwi lakhe ukuthi izwi kaNkulunkulu lona liyaphila empilweni yami na. Uma kunenjalo ya uNkulunkulu wakho umtshela indaba ukuthi Nkosi bengahambi ngezwi lakho. Bengithi ngikuwena kepha ngiyabona mangibheka izwi lakho ukuthi angikho kuwe. Kepha namuhla ngiyeza phambi kwakho uzosinikela esandleni sakho ukuthi kube wena ophethe impilo yami kusukela namuhla. Ukuze singabe abantu abazolahlwa abazokwaliwa uNkulunkulu. Lithi izwi akusho ukuthi uma uthi Nkosi Nkosi umbizo uJesu uthi akubona bonke abantu abasho njalo abasindisiwe noma babona umbuso wezulu. Kepha yilabo abenza intando yakhe. Kunokwenzeka uma ubheka leyo verse lelo kunalento okuphindaphindekayo ukuthi Lord Lord noma Nkosi Nkosi. Leyo nto isho ukuthi lento ishoyo uyayiqinisa phambi kokuthi isho iyo na yona. Kodwa manje iveza umqondo ukuthi akhona abantu ezingaba counterfeit ezishaya ngathi zizona nabo bazosho kanjalo futhi bethi Nkosi Nkosi ukuze leli zwakala ngathi iyo na yona. So bazalwane ninamuhla possible ukuthi lokho kwenzeke. Sithi Nkosi Nkosi kepha sehlule ukwenza intando yakhe. Lithi izwi lakho sizowaliwa sizolahlwa. Mhlawumbe asibuyekeze indaba yokuthi njengayizolo ukuthi sizibuze ukuthi singobani thina. Singobani thina phambi kaNkulunkulu. Why sasindiswa? Sinzweleni ukuya ezulwini. Anyway so ezulwini uma usindiswe genuinely. God is not under that. Sisindisele ukwenza fanele lesenzo esisenzayo ukufeza uNkulunkulu kubantu. Ukufeza uNkulunkulu endeneni wethu nakubantwana bethu. Ukufeza uNkulunkulu usumphakathi thina sisonke. Indlela esithandana ngayo, indlela even bakuthiwa siyahloniphana, thobelana omunye nomunye. Noma ngathiwa khona into efanele yenziwe kubizwa umphakathi uzosebenza uma umphakathi sikhuluma ngebandla ukuthi lali sizosebenza. Wonke umuntu uyazi availa ukuthi ezosebenza ngoba yini uveza imisebenzi emihle uNkulunkulu asidalele yona. Uthi nena ukuthi ulangazelele ukufuna ukuhlangana nabanye abantu baNkulunkulu ukuthi I can't wait ukuthi ushaye usuku oluthizeni obekiwe ukuthi sinesihlangane futhi ngoba siyathandana. Hayi ukuthi ukugcwale amagama kuphela njengasebhajikali. Ebandleni lethu singaxoxa izwi ngoba ngechilizo singaxoxa kamnandi futhi kube mnandi kube nje ya. But most of the time indlela senza ngayo ayihambisani ngishi naloko sikushoyo. Ugcina la. Lithi izwi yalona izwi izenyama. Ukuze kube njani ke? Ngingoni kuye. Ngilonde kuphi la? Hayi la. Ngoba la sobabana ngengqondo. Sokhuluma ingqondo kuphela. Hayi okuvela enhlizweni.
ingakho noma singabangani sesikhathi siba bangani ababambene ngengqondo. Abantu abangane abambene ngengqondo wabona noma bakhuluma izinto ezila ku-surface area phezulu. Abangeni bejule. Uma ngabangani bangempela niyajula. Nikhulume even ngezinto okungelula ukuthi umuntu angakhuluma ngazo ngoba ngabangani bangempela. Izinto ezithinta impilo ngempela. Singakhuluma mhlawumbe ngelanga ukuthi awunamhlanje uyashisa yini ephumile. Singakhuluma ukuthi bafana idliwe nani. Kuyendlula lapho. Bese siyangena sijule empilweni zethu siphilayo ukuthi kuhamba kanjani. Ngenkathi senza lonto leyo kusho ukuthi siyavulelana omunye nomunye. Angikwesabi ukuthi angeke ngimtshele ubani indaba ethizeni ngoba uzobe ehamba ecula ngami. Ngoba yini asiwona ama-fake. Singabantu abangankulunkulu bangempela abazokwenza imisebenzi emihle nokusizana omunye nomunye ngoba vele yilokho esidalelwe khona ukuthi sikwenze ukuthi senze imisebenzi emihle. Kepha uthothi thina into esenzayo senza ama-faction emabandleni thothi igroup kasibani. So ubona noma kuthiwa hey uzanisuka sizosebenza ebandleni kuthiwa awu ngizwile ithi imenzi loba imenzi ngiyagroup engale yani hawu mina ngilapho mina. So yabona ibandla lithi alindawo la. Kepha sikhuluma izwi ukuthi hawu Nkosi hawu uJehova wena hawu simakade ukusho nje kuphi endebeni zomlomo nala engqondweni. Kepha ayikho la enhlizweni. So simele kube sibe real bandla labaNkulunkulu esikwenzayo sikwenze sazi singobani. Mhlawumbe kwesikhathi kungathusa uma senza into njengalezo ngoba mhlawumbe awuzazi ukuthi ungokabani. Ungazazi ungokabani vele uzokwenza imisebenzi yesikhathi engavezi izithelo zaloyo othi nowamamukele. Uvele izithelo zomumbi ongafuni ukuthi izwe lenze imisebenzi emihle kaNkulunkulu. Gcina ibandla sifana nebandla laseKorinte elihlale lihlukene lixabana lodwa ligqobela ama-leaders ukuthi yena ngokabani ngoba bengi-understand ukuthi ungubani uJesu. If babazi sonke singaba kaJesu babengeke bezefuna ukulwa bebanga into engekho. Kepha bephokophele bebangisane ukwenza imisebenzi emihle esidalelwe yona. So lithi izwi uma singakwenzi okuhle singamile kuloko sabizwa khona siyakulahlwa ngaphandle. Ake siyeke ezimbi. Ake sibheke lapho okuhle uNkulunkulu afuna sikwenze njengabantwana bakhe. Ngicela siye kuPeter First Peter chapter 4 verse 10. Anongenisana ngenjabulo ningakhononi nikhonzane kube yilowo nalowo ngesipho asiphiweyo njengabaphathi abahle bomusa omninginingi kaNkulunkulu. Njengabaphathi abanjani ke? Abahle. Thina badala bakaNkulunkulu singabaphathi bezipho zikaNkulunkulu.
izwi elikhuthazayo ukuthi njengoba singabaphathi bezwi kaNkulunkulu masifunde ukusevana omunye nomunye ngazo lento lezo. Igama uPeter uyisusela kwigama elithi oikonomos oiko indlu bese uthi nomos umthetho wani umthetho wendlu. Le ndlu le inomthetho wakhona kepha futhi akusindlu yakho. Indlu eshiwe kwathiwa ibheke wena uthi isicala ngesixhosa i-servant noma kanye ngesizulu bathi isicila okanye isisebenzi sisho njalo ukuthi umphathi wendlu umaster wakho uyishiye le ndlu kuwena washiya konke ngisho even imali washiya konke ukuthi ubheka khona kwakho wena even ngisho isebenzi eyishiwe lapha nguzoyibheka idingo zonke zale ndlu zona ngawena le ndlu ufuna ukuthi uyiphathe kahle ngoba kusiyona yakho. So isuswe lo gama leyo ukuthi nasi isisebenzi sishiwe nomsebenzi okumele siwenze ukubheka le ndlu le. Nathi nabantu bakaNkulunkulu singena lapho ukuthi sizisebenzi kaNkulunkulu esinakho konke sinakho. Ngabe yindlu, ngabe imoto, ngabe imali yakho, konke onakho akukhona kwakho. Wena uphathele bani umnikazi wakho? Uthembe bani? Uthembe wena ukuthi ngalokhu akunikeze khona ukuthi akushiye kuwena ukuthi ukwazi ukuphatha ngendlela efanele, ukuthi uzokuphatha ngendlela efanele. Imali yakho le othunayo akuyona eyokwenza noma beyini engaphandle kwentando kaNkulunkulu. Ingakho ukuthi isicala salokho ukuthi uma umlungu wakho noma ibhizinisi lakho sekunikela imali uyakhombise uyakhombisa ukuthi ngiyabonga Nkosi ukuthi ungithembile ngale mali yakho ngokuthi unikele wale okweshumi kaNkulunkulu kuyena uthi umfundisi uyakhokha ngoba bazalwane ingakho ngithi ukhombisa ngakho ngoba empeleni yo 100% akuyona imali yakho okungedla thizeni bazalwane ngeke uthi hayi akaphumule hey angawukhipha 4000 madoda ngasayela u46,000 still fanele wenze umsebenzi kaNkulunkulu nangaleyo mali leyo. Angeke ingane yomunye umzalwane noma yena lo mzalwane eswele edinga usizo lwemali wena uvele yakho imali uyivale ebank uthi hayi ngibhekene inganyami nami ngoba isazoya esikoleni vele fanele ngiyifundise. Kepha umuntu ebedinga usizo manje ungakabani umuntu omvale usizo ungale master le ethembe wena ukuthi ishiye konke ngisho imali yayo ukuthi uma kukhona isisebenzi esisole laphana uzosiholela imali ethizeni uma kukhona ingane zami eziswele ukuthi mhlawumbe kufanele ziye esikoleni uzoyikhokhela wena ngoba ukushiye konke kuwena vele. Manje wayilona mase siswele eshoda ngokudla ekhaya wena umvalele ngaphandle ngoba ucabangani ucabanga ngento esizokwenza mhlawumbe 10 years to come ukuthi hayi vele uze e-university eminyakeni ezayo u10 ezayo. Kepha umuntu ebedinga usizo manje ngingamane ngikhipha imali yami le ngimnikeze la uNkulunkulu uzoprovide futhi ngoba vele kakade bengingoyena vele imali le kakhulu ekuqaleni. Ngisho imoto esinazo bazalwane empela bazalwane siyakhumbuzana lokho ngoba siyakwenza ngiyakubona siyakwenza lokho kepha siyakhumbuzana futhi siya-encourage masiqhubekeni sikwenze lokho ukuthi imoto wazi taxilo yakho
uNkulunkulu uthembe wena ngale moto le ukuthi uzokwazi ukuyiphatha kahle uma kufanele ihambise abantu abankulu somewhere iye lapho isifike lapho manje uthembe wena usho ukuthi uzoyivikela ngeke umuntu ozoyiabuse even nama ukuthi babujoba kunimoto angeke ngivele imoto ababujoba nje kungafanele uzobuza ukuthi why ngoba la uvikela ini uvikela lento le athakayigada okusho konke bazangisiphatha kahle even night lo mali ngeke khama umuntu obabujoba uyibillionaire hayi ngivele ngiyocela nje imali kuyena kungonakele lutho ngoba izombuso imaster ukuthi le mali isebenza yabheka phela imbeka icala kanti kube le mali iphuma ngendlela efanele iye endaweni efanele izothi mayibuye ithi well done my servant. So siyakhuthaza nabazalwane ukuthi uNkulunkulu khona izinto asiphezona ukuze sikhonzane ngazo futhi siphathe kahle into lezo khambe even nje sikhonzana ngayo la ivoice yakho ibalekile kubantwana bakaNkulunkulu ukuthi ivoice uyiphathe kahle khona incwadi engayifunda ethi kuyisono ukuthi ivoice njengoba ngikhuluma ngivele ngikabalasa bazalwane ngikabalasa ukuthi manje ivoice iyasha especially ngoba mina ngikumemeza ngikwazi bakhona abakwazi ukumemeza bese ngikuforce ukuthi kwenzeke ivoice yami ishe kanti kusafanele ngishumele insuku ezintathu ezizayo manje kuyisono into leyo noma awusayenzi lento leyo kade kufanele uyenze uNkulunkulu akuthuma ukuthi yenze for 3 days yangijila amehlo ngoba ngithoka kanti umuntu ube usesikhathi ashaye into eshaye phansi kanje so yangichaka nje nami abaculayo nani ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu sisize sibe nendlela ye-technique ukuthi ivoice ikhiphe kanjani ukuthi ingasheshishe kanti ithende samile zoma iviki lonke Thoma sakwazi abaculayo ukucula ngenxa ukuthi ivoice ayisekho manje nalokho kufanele sikuphathe kahle ngoba siphiwe khona wena nje ngoba kamphanga umunye uphe wena ngoba ephe wena nje u-expect ukuthi wena iphathe kahle so uNkulunkulu asisize bazalwane ukuthi asipho ukuhlala phansi kwesikhathi zonke izinto zakhe ziqale kaNkulunkulu akuzona ezethu kwesikhathi thothi lento akuphe yona usufuna uncenga even nangayo ekubeni unikiwe wanikeza nemiyalo ukuthi lento iyenze kanje kodwa manje awusayenzi umiyalo onyeze wona so akukhona ukuba isishwathi esihle leso akukhona ukuba i-servant enhle leyo so masiqaphele bazalwane ukuthi kulezi zinto asiphezona sisebenzisa kanjani ngoba kuzona ezethu ekaNkulunkulu kusesikhathi abanye bashumela indaba yokuthi okweshumi ubhilonga kumthetho andumthetho bathi uwile emseni umkhipha okweshumi manje bese umbuzo ukuthi uAbraham owaqala wakhipha okweshumi izwe limchaza njengomuntu oyengaphansi komthetho limchaza njengomuntu ukuthi ungubaba wethu wonke umuntu okholwayo ingakho labaJuda babethi bamclaim ukuthi ubaba wabo uthi uJesu akuyena ubaba wenu uma nenza intando kaNkulunkulu njengoba uAbraham enze ngamazi uAbraham akazange ahambe ngokomthetho even ngisho nokusoka wasoka ngizothi ngilimi labantu esesindisiwe ngamazi ukusoka akazange ekwenze ngokomthetho ngoba wayesevele esesokiwe enhlizweni so konke ayikwenza engakwenzi under umthetho even nje nikela kweshumi umthetho wangafiki akusekude futhi ufike umthetho so umbuzo ukuthi wakwenza ngaliphi lona wayenza umthetho ukukhipha kweshumi uma futhi siclaim ukuthi ubaba wethu so Abraham ngoba ubaba wethu ukuthi sihamba ngokukholwa lokho akukholwa ngabo Abraham wazala thina ngokukholwa uma sithi baba wethu kanjani uma ukuthi kube sikuyahluka indlela esenza ngayo so kuningi lasakhomba khona even nje uJesu akakhaba kweshumi empeleni uveza ukuthi uyakhasa kweshumi kodwa indawo akhuluma kuyona athi
nina anikwenzi lokho fanele niyakwenza lokho. Bese ethi fanele ngabe nenza lokho kodwa futhi ngakukhohlwa lokho. Ngoba mazi ukuthi nina bafake fanele ngabe ninothando, ngabe khona uthando kulapha. Kepha ningakukhohlwa ukukhipha kweshumi. Kusho bona babe qondo wakho ukukhipha kweshumi sekuphelile kepha inhliziyo ingekho. Ukuthi zonke ziyahambisana into lezo. Ukuthi ukhipha kweshumi kodwa kepha hayi ukuthi ukwenza ngokomthetho, ukwenza ukuthi awunendaba ukuthi inhliziyo ibuke. Ukhipha ngisho ukuthi inhliziyo ibikhona lapho ukuthi Nkosi ngiyakuthanda. Ukuthanda kwami ngiyakubonisa nakubani ukuthi ngiyakuthanda wena. Nendlela engenza ngayo mina, nendlela engiphatha ngayo, ngiyakhomba ukuthi ngiyakuthanda Nkosi. Awukhiphe kweshumi dawo uvele kumthetho osebandleni, akusumthetho osebandleni. Ukuthanda uNkulunkulu ukukhipha kweshumi ukuthi ngiyakuthanda Nkosi, futhi ngiyabonga ukuthi ungiphile 1 no 2. Okay, angiphuthume. Nayo indaba enye futhi ebalekile bazana uMatthew before siye kuMatthew khona siye ku kwizenzo 1 verse 8. Uma sisindisiwe sikabantu kaNkulunkulu ezinye izinto ezibalekile efanele sizenze lehlala efanele zikhona engqondweni yethu sonke isikhathi. Zenzo 1 verse 8. Yebo. Kodwa nizakwemukeliswa amandla umoya ongcwele sefikile phezukwenu. Nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Ukuthi nizokwamukeliswa amandla nizonikwa igunya esikhulume ngalo kuJohn chapter 1 verse 11 apho semigunya uma umuntu esindiswa la babelindile akufani nathi bona babelindile ukuthi umoya engcwele usazokwehla babe sifanele besamwe eJerusalem umoya engcwele afike kubona ehlele kubona kepha kithi uma sisindiswa umoya engcwele uyafika kuthina angene kuthina igunya sifumana ngesikhathi lelo okusho ukuthina okusho ukuthi esinezosindisa wena awulindi unyaka eminingi ezayo ukuze uye la bathi niqala ngane eJudiya baqala ngebani lapho indawo thaba bayimenishana lapho bayimenishana lapho eJerusalem awulindi lutho ukuthi uzuye eJerusalem ukuze ushumayele ivangeli umsinto namuhla uzoshumayela ivangeli namuhla ubatshela ngalokho kwenzekile empilweni yakho uye eJudiya usuke futhi uye eSamaria bese uya umhlaba wonke awulindi ukuthi kuzobe eminyaka u20 ukuthi hey ayi usenesipiliyoni hey that's why ekwazi hambe fakaza la ngaphandle so esinezosindiswa umoya engcwele uyehla empowerishe ekunika igunya uhamba ngegunya manje lelo gunya lelo bazalwane angazi ngisebenzisa libazana ukushumayela ivangeli uthi negunya thina masikhuluma sinegunya ngoba sinomoya engcwele ophila ngaphakathi empilweni zethu osithumayo unamandla ukuthi izwe sikhulumayo kubantu linamandla umuntu angasindiswa namuhla kepha okushilo kunamandla kabi ubobona ukuthi sesikhathi umuntu okamshumayeza emthele endlule emva kweminyaka u10 usiyambona asindiswa ngoba izwe kakhulu bele ukukhuluma nempilo yakhe ikhuluma nempilo yakhe njalo ngoba wawungayikhuluma uwedwa ukhuluma ngegunya ukhuluma nomoya engcwele so eminye yemiyalelo ukulasinike yona uma sesindisiwe ukuthi simele ukwenza uma singakhulumi lokho sizobe singayikhuluma intando kaNkulunkulu asisindisele yona ukuthi yiloko kunye asisindisele khona ukuthi sihambe siveze ukukhanya kulabo basemnyameni ngicela ungifundele uMatthew sekuphuthuma nje uMatthew 28 verse 18 to 20 28 from 18 to 20 uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhaphathize egameni likaYise nelendodana nelikaMoya ongcwele nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho bhekani
mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. uJesu veza oqala igunya analo aliphiwe emazulwini uthi unamandla yena uqinisa laba abazohamba beshumela ivangeli ukuthi basi ukuthi uphethe onke amagunya esingaqabanga. So indaba ayivezayo uthi hambani ngapha hambani nenze ilike Sizwe zonke abafundi esingisini lithi go noma lithi hambani uzale ngathi umnyalo uqala lapho umnyalo ebene awuqali lapho uma ufunda kulimi lakhona kwiscript liveza ukuthi ekuhambeni kwenu noma njengoba nihamba bese yaqala kunikeza umnyalo lithi ke yenzani izizwe abafundi bakho omunye uzothi hayi vele lithe hambani nenza abafundi shuthi abantu abahambe abazokhona ukuhamba beAsia cha lithi lisifaka sonke ukuthi njengoba nihamba noma ekuhambeni kwenu lolu hambo uNkulunkulu asibeke kulona lemfundiso ukuthi wonke umuntu uzohamba nobasilapha bese lithi ke masenze izizwe abafundi ukuthi wonke umuntu unikeza lo mandate leyo ukuthi enze into njengaleyo. Yebo bakhona kusiphuma bethi start mina ngiyaphuma umsebenzi wenkosi ngiyale eAsia ngiyale eSouth America nani lapho bakhona bazoba kanjalo ngoba nabayingcele lo hambo uhambayo kepha umsebenzi wethu so siphume siye la edinenyana sikuchela ingakho lithi masiqale kuphi eJerusalem siye Judea siye Samaria yabona indawo zengokuchela kepha indaba ithi masiqale kancane siqale khona eNtshangibona singene imizimizana eNtshangibona la akwazi ukuthi ngaqhamuka senze into enkulu possible kodwa ke asikwazi ukuqala lapho ake siqale kancane la sishumela ivangeli sithi kuphela kancane futhi siya lapha ebheni sesifinyelela laba abangafani nathi njengabelungu ama-China nama-Canada sesifike nalapho ngoba sesikhathi siyayilimit ukuthi hayi mangisho ivangeli kumaZulu hayi ngisasesafe kanti sesihambe sifike nalaba abangafani nathi ngoba nabadinga ivangeli. So ithi masihambe senze izizwe abafundi ukwenza umfundi ke kwi-process bazalwane ukuthi awumgcini nje ukuthi masisindisiwe ukuthi hayi sengenza umfundi cha uma sisindisiwe uhamba naye uhambe naye ezifike eyedini lapho uhebayi ngoba iyafaka imbhabhathiso phakathi ukuthi ngeke thina la ekhaya asivuki nje kusasa kuthiwa siyambhabhathiza fanele umuntu kube khona ukuhamba kuba khona ubonakala ukuthi uyakhula uze fike khona lapho ebhabhathiswa khona noma siyafaka as a member yebandla kuma thina ngala abanye benza ngendlela yabo abamele abanye omunye isikhathi lapho after 3 months uyabhabhathizwa nani efakwa as a member but kithi akhambi kanjalo. So uhamba kusekufike lapho. So umsebenzi wethu lo fanele siwenze ezabantwana bakaNkulunkulu iwona kahle umgogodla wensindiso yethu iwona msebenzi uNkulunkulu asisindisele wona siwenze njengoba nami ngaphishwa ebumnyameni phosele into ebumnyameni icala lelo elila ngaphezulu kwethu bazalwane asikhuluma nayo nje lendlela ukuthi empela kufanele ngabe ihamba kanjani ugcwala abantu bonke la hayi ukuthi begcwale isijalo ukuthi begcwale tepe besindisiwe genuinely. So iyona mandate sinikeza yona bazalwane ukuthi siyenze leyo ukuthi senze izizwe abafundi bakaJesu futhi sikwenze singesabi kuba sinikiwe nathi amagunya. uJesu uyaveza ukuthi onke amagunya awakhe ngoba ama-exact verse nathi siphiwe amandla siphiwe lo gunya lelo akukho kufanele sikwesabe uthi uJesu ngizoba nani njalo ngamamazwi
noma kwesabisa ukutshela umuntu ngevangeli, kepha maswakhumbule lamazwi la kaJesu uthi amagunya uthi awakho wonke futhi uzoba nathi njalo njalo, ukuthi akukho kufanele sikwesaba uma sikhuluma ivangeli kubantu. Kwesinye isikhathi bazosiphoxa nani, kepha kufanele singesabi ngoba njengoba sikhuluma yena ukhona. Bengifisa ukuthi bazalwane because iminyaka isigakhulu yakhuluma kepha kusathi ukuthi asikwenze sikushoyo ukuthi ngathi uma bengathi besishumela ngesihloko thizeni esidinga i-action e-practical noma edinga ukuthi sibe nezenzo, ngathi le weekend leyo noma kuzonsuku lezo lo kushiwo yizwi singavele siqophe usuku ukuthi siyokwenza, okanye sithunywe kuthiwa u1 no 2 ngicela nihambe niyomenza bese niyabuya nizoreport ukuthi nenze ini. Lokho sisiza ukuthi enye into uyiqale ukuze yenzeke. Uma ingaqali ukuthi sikhuluma amagama amnandi njengoba usopolitiki bakhuluma amagama amnandi uma sekuvota awuphindi babone emva kalokho. So thina asibona sopolitiki simele ukuthi senze ukuze izwi laNkulunkulu libonakala empilweni zethu. Ngiyabonga bazalwane ukunezithuba, inkosi ibe nani egameni lenkosi uJesu, amen. MC